Nkulunkulu wena sigoloze simehla bovu wena ngqungqule ashaka amaphiko phezu kwaJerusalema sibiza wena ke Shaka noDingane siguqile siumndeni wakaNcube sizobika nazi inkinga la phakathi kwekhaya sihlezi phezu kwedede baba lohlupheka naku nobaba kasebenzi Nkosi uhlelo ubaba ekhaya kasebenzi mukhumbuleni-ke nina makhosi akaZulu ngibiza wena Ntombendala engunomkhubulwane esasithi masikubika kuwena zonke izinto zenzeke ngithi nomkhubulwane kaNtombendala awukunyakazise nathi ichibi lamahembe osasithi masikubikela zinyakaza izinto zonke izinto zivuleke namafinda eboshiwe sisabonga-ke nakho ukudla osisiphekona baba sisayolala phinde usigcine-ke baba nabantwana basazovuka beye ey'kolweni uhambe nabo ubahlenge uze usikhumbule kukona konke ukuxakeka kwaleli khaya oh Nkosi wena owaziyo baba oh amen Mama uyaphi ubaba? Ngithamba ukudla wena Ngishiye mina ngoba uyabhayiza. Ngicela amasokisi sami. Ngiwaze lapha amasokisi akho mina. Ngizokutshela mina uMathi ufuna ukubhela amasokisi sami. Hayi kwakho nalokho. Ma usawu. Thanile. Ma angiwazi amasokisi athapho mina ukuthi aphi. Na amasokisi la. Ngisuphapha Ngishiye mina ngikutshela. Kahleni umsindo wani umsindo thatha nawo amasokisi niphume nihambe esikoleni. Hawu. Hayi. Baba ngicela ishumi lokudla esikoleni. Awusithabile. Uyazi uthi ukhulumisa kwengane. Uthi ubaba akalithathe ephishu. Uyamazi uthi ubaba kasebenzi. Thatha naka amasokisi nihambe esikoleni. Hayi baba. Khambula. Wagqoka nje uyaphi? No. Uyanga kuphi? Uyazi mina Khambule mina Ncube. Ngihlulwa kuphi ingane zami ishumi losheleni. Ukubiza ngobudoda lokho. Suka. Ngekile nje ukuthi hayibo wekhambula angisho ukuthi ngisadingila kwami. Awu kahle mashomo unishoda nje ngofobhobho nje kuphela. Baba anginandaba noma ushoda ngamalini. Into engabe yenza thatha lamasentana yakho uhambe kwakho wondla ingane zakho. Lalela ke. Phuma endabeni zakwami nasendabeni zengane zami. Okokuqala ke ntombi. Ngizophunyelwa imali yami kaDeqe. Uthula lelo culo zonke izinto ufike la sitshela nge-UIF engekho. Hayibo. Wemashomo. Yini Ingakho nje wena ungaganile. Awuhloniphi. Umzane womuzi lo ukhuluma naye. Mina lalela ke Thatha obhi ababili lapha nesikali. Awu ke Unikeze umfowethu. ngibona mina njengoba nginje. uzwile. Khona amadoda afana Uzwile. nathi. Isikhulumile indoda yamadoda. Uyeke lokuthuvo lokukhuluma la. Masakhona amadoda njenganani hayi mina ngeke ngikwazi nihleli la nibhizi niphuzana nemali abafazi balambile lapha hayi mina ngiright nginje ngilungile Ya shabalala okhuluma amadoda ke manje. Ya. Wabona shabalala. Lengane okhuluma ngayo usithabile ingane encane kabi yakezwe. Wafunga amanqube phelele ngeke kwenzeke lokho shabalala yakezwe. Usithabile lo uyingane le esafunda isikolo. Wena ingakuyihlo athatha wafaka mina emsebenzini. Ngoba wayibotha isiyoyo sendoda lesi into engasilutho. Usho kuba ukuthi siyoyo.
Hayi. Uwena siyoyo lo mdodovu wesalukasekhehla. Awunalutho wena. Awunalutho. Uyabona wena ngithi ngiyakuzama ngikwenza umuntu. Thatha nazi inkomo lapha esibayeni. Inkomo zokunyakho. Ngiyenza umfazi lengane yakho ngizoyifundisa futhi. Inkomo zikayehla. Unjani? Ufundise abayingane uzwe ngithi lihlulo. Uzwe ngithi lihlulo uyifundisa. Uzwe ngithi lihlulo uyifundisa imshaba. Hey, Colette. Baba. Ncube. Shabalala ngizokulimaza ke phela. Ngizokulimaza shabalala ke ngizokufinyisa igazi mina. Hayibo Khambule. We Madlamini. Madlamini. Baba. Woza la mfazi. Labafazi bayafika lapha. Ubheke ngibulawe indlala kina abafazi ababili. Madlamini. Baba. Woza mfazi. Yes, abo. Hawu, ngiyabusangisa ngaka. Copha le duze kwami nkosikazi Ndlunkulu, woza Ndlunkulu wami. Hayi, ubaba maye ngibiza kanje eqede ngithophe. Khona ubaba into aphezulu kwayo. Hayi nkosikazi ngamatshe. Yabona uma uzowisa amatshe ngasendla thina singenzansi. Solimala. Hayi, ngiyakuzwa hayi, ngayisenqasemnwana. Yazi kunenkulumo la ebengicela ukuthi ungisize kuyona encane nje ngafa umphangazana. Anithi nje ungisiza umama athi lapha ubhizi uyaklina naye lapha. Hawu. Kodwa baba, uyangibona nje ukuthi ngimanzi ngenza iwashinga le. Ingane azikho isesikoleni uyazi izona ezike zingisiza. Hayi ke okusho ukuthi fanele ngizama umuntu ozongisiza ngoba ngiyabona ukuthi hayi akwanele. Baba, ushisiqashi. Umuntu usezoba umedem. Awe Qashi sokunuka. Ubaba khuluma. Inkomo zikababa zini ngangake sibayeni. Ayike, ngabe ukhuluma ngomfazi wesithathu? Wena ibhasi mayibhale ukuthi iya kwaNongoma. Ungazibuza ukuthi iya le bhasi. Hayi baba. Lento ihleli nje ukubala njengexha yembuzi. Khohla baba, ngomfazi wesithathu? Ha, khohla baba, ayenzeki nje leyo. Madlamini. Hayi. Khona manje angidlile. Hayibo, weKhambule. Awungitshele ngempela. Uza nini ukuzovela la?
lesi sikole sakho ngikweleta sona. Hayibo Khambule ubhizi lapho usakaza umbombo. Ulinda abanye amadoda ukuthi azabuya emsebenzini azokukhokhela ebese uyaphuza. Wekhambule, it's either unginikeza imali yami noma uyaphuma ushaya ishopha sakho uyangihambela la ekhaya. Wekhambule uyangizwa yini ngoba ngikhuluma nawe? Hey, Mashongwe. Owani lo msindo ngaka? Noshabalala. Usithatha phi nje isibindi? Sokusuka lela uqhamuka khona uza la kwami. Uzongidilika nje uyaqhela uyazehlela la kumina. Empeleni ngempela ufuna ukungitshela ukuthi lezi inhlambo oyithuka engaka uyibhekise kumkhwe wami. Anandaba nokuthi umkhwe wakho uyangikweleta lo muntu. Ukuthi wena unamfundiso. Wena ungena indaba ongahlangene nazo wena ungena indaba ongahlangene nazo. Somfazi. Shabalala. Ngiyakwazi ukuyikhulumela please. Hayi, mameshana usuyakwazi manje ukuyikhulumela. Uyazi ukuthinike weshabalala. Uzongisiza. Uthatha babezala noma ukwandile. Ukweleta malini? Ngikweleta ukusisa kunezinto. Usakho wena unamanga manje uswine. Hobe. Nayi, ubhalile. Asiwona 650. Amanzi amancane la. Akakhokheke mekwa. Yabona leli bhasi lami leli elilayisha amashumi 23 abantu. Engabusho leli layihlo. Ukheshi wosuku ke mnganami lo. Awukheshe la mina ke le mali engikoleta umngane wakho. Ngithatha la mfazi. Uyabona ke manje? Niyakhuluma. Anishoni ke nizophuzana. Sodlala abafazi phela. Nizophuzana ke Khambule. Engangithi asihambe. Khambule nangu Khambule lo. Mkhwe wami. Nawo amakhulu amathathu amarandi. Wena Shabalala ngifuna imali yakho man. Cha, Khambule musukuba nekhanda eliqinile. Thatha nansi imali. Uthi asihambe la. Sayophuza edolobheni. Hamba edolobheni. Kodwa uma ungasenayo imali uzobuya uze la kwami. Amen. Wesithabe. Baba. Awuthathe la. Siyathemba ndodakazi. Uzokujabulisa lokho. Hawu baba, ngiyabonga mama engithandayo. Mntanami. Baba kusebenzekile ke namhlanje. Kakhulu kabi umlungu phela kudane nomlungu la. Wasinikeza 1 day. Wathi kodwa usesithembisa uzobuya sibize. Kwakuhle lo. Ngabe izona izincwadi lezi efuna umisa Sithabile. Yebo baba izona. Ntombazana. Ngomnandi ekhaya. Kodwa baba umsebenzi imuni lo wenzani? Hayi. Sapho ukuthi Ungipha amanzi ndodana. Khele baba amanzi. Ungipha amanzi. Kodwa into icabangayo baba sisetafuleni sidla. Hawu kodwa bakithi imbuze ngamuntu esetafuleni ngiyasakwazi usho ukudla kahle. Sengathi wodwa amanye amadoda. Suka. Hayi baba bengaqondile lokho. Bekuwukuthi nje ngifuna ukwazi ukuthi itoko lino lenzayo Khambule. Hayibo, wekhambule. Umthatha khona wathatha ngempela. Ngiyabona ukuthi akusekho umuntu la ngifuna ukuphatha. Ngicela ungiphumele ungihambele. Kunjalo nje awusathengi nalutho. Njalo wena umfazi nathathwa. La bendle umfazi ungana wonke wamadoda. Abanye wena uzongitshela ukuthi ngithenga. Ukhuluma ngani ngempela Khambule? Hey. Hayi inhlezi ngizokuthuka uhlupheka kuyahlanyisa kodwa namhlanje ngikubone ngawami amehlo. Mina mashonga mina sengiyahlupheka. Sengiyahlanya. Wena udle imali yakho. Yazo niyangisakalela. Imali yakho yangile ngidlayo. Mina ngiyi-queen of amadamara. I make my own money. I run this business. Ngidla imali yakho eqhamukayo. Unjalo nje wena awunamali. Into ozongisiza ngayo ngicela ungiphumele. Out you go. Ngoba usazi ukuthi uzothini kimi. Uyangizwa Khambule? Masho. Fazindile. Wathathwa phi wena nje? Angimele kancane wena. Wena Khambule ngithe pho. Akusezwana. Wemsho ngiyento ngibizele yona le. Ngithe sengivalile.
wena thatha lo mkhwe wakho niphumele ngihambele sengifuna ukulala futhi mina manje. Mashongwe. Nayi inkulungwane yamarandi. Hawu. Uyabona ke manje yakhuluma this is business. Cela usinikeze ibhodlela elibizayo hayi elishibhile. Kulungile madoda, coming right up ne relax. Yabona Mshengu, ngizongaphinde ngambe nawe. Yinto ngibizele yona la ngihlushwa abafazi la ngihlushwa. Awungazi nomshengu ukuthi mina ngumuntu onjani. Cha. Kubevu. Mfowethu, Khuluma. ngifuna ningasane. Naka ama drinks gentlemen. Azane lo. Hey, Kabevu. Maphudleng, nkosikazi. Yebo baba. Izinto ziya ngokwenyukela, ziya ngokuba nzima. Izingane ngala, ukudla ngala, ufanele ubathathe baye esikoleni. Hayi mina sekungaphezulu kwamandla ami nkosikazi. Hayi baba. uNkulunkulu angeke esinike umthwalo ngaphansi kwamandla ethu. Konke kuzolunga, sizonqoba. Ngiyakuzwa kokusho nkosikazi. Kodwa kanjani izinto zibe zinyukela nkosikazi? Ziba nzima kunoma zibe ngcono, kuba nzima kakhulu nkosikazi. Uyazi nje Khambule. Akuyona into engazoyikhathaza ngayo leyo. Oqala nje kufanele ukuthi ucabange ukukhumbule. Sashada sebancane kabi. Ngisafunda. Ngiyakuzwa nkosikazi, kodwa lapho kwakukhona abazali bethu besinakekela, besondla, besenzela yonke into esiyifunayo. Ikhathi ziyashintsha manje nkosikazi. Ngiyakuzwa Khambule. Kodwa konke kuzolunga, sizonqoba baba. Ngiyathemba nkosikazi. Kodwa ke, wenkosikazi, awungitshela, usithabile kanti unemnyama ngaki? Ufunda grade bani? Usithabile uneminyaka u15. Ufunda ugrade 10. Khambule. Kwenze njani ukuze usithabile uthi uneminyaka emingaki? Kungabe kuyilento engiyicabangayo. Hayi. Hayi wena nkosikazi. Uyabona azivuke futhi nkosikazi, uthi ungenzela noma kuyitiye, yini esingayiphuza mhlambe sidle nje. Imhlola yami baba. Ungaze ufuna ukudla, uyazi ukuthi asinakudla la. Uthi ngikuthathe pheke kudla. Mkhowami wasiza wangena, hawu. Ngiyabonga ukuthi ungene. Bengithi nje uzongiziba. Kodwa ke ngiyabonga ubusungu. Ngiyaxolisa ukuthi ngisengikunqanda nje udlula ngomgwaqo. Hayi ngihleli nendoda uGubevu lapho wami. Wena Mshengu, umdala wakho ufuna ukulalela. Ngakutshela kahle ukuthi angifuni lento yakho lokhu ngibiza ngomkhwa, angisoze ngabe umkhwe wakho mina. Siyezwana? Kanti mfoka Khambule ehlisa umoya. Nami bengifisa usike ngikwazi kangcono. Mshengu indlala udoti wena. Iyalibanga ulaka. Mfoka Mlotsho ungashana naso siphuzo. Oh, yabukeka ibanda ke le. Yashisa ngaphandle kwababa. Oh, ibanda impela. Yeah. Hayi. Ngiyangijabulisa ukubona ukuthi izinto ezimnandi zizoza kahle lana. Amunga nginikeza nje isicelo sami lesengithe ngisicela kuwena mkhwe wami. Ngendodakazi yakho uvuma ukuthi Dakazi lobu ufisa ukuyilobola Mshengu. yonke into yakho. Hawu. Mana, wemshengu. Usuhamba utshela lonke izwe lelo ukuthi wena ufuna ukuthatha ingane encane eno15 years. Bengana kafinisho eminyaka eshumini lokuthi ifunde ibanga leshumi man. Wena Mshengu ikhanda lakho lisebenzi kanti ayisuka. Hayi, ayikho leyo nto. Suka. Hayi, ngeke. Mlotsho ayikazi ihambe ngeminyaka lento.
Hey unenkani lo muntu nekhanda eliqinile. Ngifuna beyindoda lo muntu futhi emadodeni ngithi ngifuna hlanganiseleke yabo. Hawu kodwa hayi. Baba, wabuya mina sekuseni kangaka akufesekanga baba. Nkosikazi, angidlali noShabalala benoGubevu. Hayi. uGubevu ubani lo baba? Hayi. Asikhohle le indaba kaGubevu. Wenkosikazi. uShabalala phela uthi ufuna ukulobola ingane yethu ngeenkomo ezi11. Abese phindeke esinika umzila wamatekisi. Ini? Baba, angeke ngize kwazi ukuthi nginganikela ngengane yethu. Kulo mdodo uveke ehle ngaka. Ongenani usithabile usengabheke emadodane nakhe uShabalala. Ngiyacabanga ke baba ukuthi umtshelile ukuthi iye akakhohlwe nje njengesidomu ngoba into engeke izenzeke leyo. Nkosikazi, ngimtshelile. Hayi cha, nawe hayi. Baba ngithi no. Umuntu akakahamba ekumashongo. Ayikho lento. We Ncube, umashongo loyo yakuyena uyena umshadeli. Hayibo. Mama Shane. Nabo magaduze la bengifuna ekhaya. Uthi kunjani? Ngithi kunina. Ngizothatha umfazi wesithathu. Omusha osemncane. Umfazi wesithathu baba esehluleka nekhaya sina manje. Hayi ngoba ukuthi niyehluleka. Ingoba nginamali. Awusoke siboneke namhlanje. Awusoke sizwe nebrand. Impela nje ukukhothama kwababezala kwashintsha umthetho la ekhaya. Akusalandelwa nhlobo isiko la ekhaya. Lento yenzayo akukona ukulandela usiko, akukona ngempela. Madlamini. Akukona. Madlamini. Muva nje wena. Sekwazi isiko la komshengu uShabalala. Angithi ngishadele khona. Yena ungafuna simbone. Unonkloyi noma isidwedwe. Hayi, yazi. Ngikhuluma ngomuntu osemncane. Omusha, into ephuphuzela uboya. Kanti baba akamuhle engahle indaba ungafuni simbone. Ingane kaKhambule. Ingane kaKhambule lencane. Yona impela. Hawu phela usumdlwengulu baba. Hawu umdlwengulu uqobo wona phela manje. Usho ingane kaKhambule le encane impela lencane. Hayi ngeke baba. Nathi safika sibancane impela la ekhaya. Kodwa ngeke. Yabo le ngane incane kakhulu ngeke baba. Ngeke kulunge. Hey, Fusak. Get out. Phumanda. Hey. Angizutshelwa yinina. Nina nabafazi bami. Inini ndoda ekhaya ngishaya umthetho. Nkosikazi. Kanti uNkulunkulu wakho wena uphendula nini ngempela? Ncube. Angenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Kufanele usho njalo. Angithi mina ngizolala ngembuya le. Amanye amadoda alala ngogalo kwamakhonishi lapha emzini yabo. Akuyona into ongazi ukukhathanise okufuna ukuthi ukukhathanise nabantu. Uyazi impilo esiphilayo la ekhaya baba. Lalela ke nkosikazi ngikutshela. Mina sengiyinhlekisa yawo wonke lamadoda endawo lawo. Wonke lamadoda mina kufanele kube ngabe angathi wondlana nami. Ngibe ngikhona ngiyindoda ngikwazi ukusenzela. Kahle nkosikazi. Hayi. Mashongo. Yebo. Iyaza le brand noma yiza. Coming right up darling. Hayi phela ubosho masoyimbe mayini. Aw. Dad. Sidla ngabrand namhlanje yini? Ube ne rough day? Mashongo. Nginenkinga eyiningi kabi. Oh. Awusheke uShabalala. Hawu. Mfowethu, Gubevu. Mfowethu angibize ebusuku kangaka kwenze njani? Yazi sengibizwa yilo mfana wakho lo
umfana wakho lomncane Shabalala ngizela isilima sengane sazi siwula isiphukuphuku sokungqiyimo ihambe nomfana olusinkomo lapha ekhaya. Ungasho ukuthi ingane isilima mfowethu. Wena wathi angithi wena wathi isiko lo ingahamba kanjani umfana olusinkomo? Abona umngane wakho lo amkhosi. Wesithabeni. Baba. Ngabe uyayazi ingane kaGubevu lo wamatekisi nangilo onamatekisi okuthiwa ithwaliwe. Hayibo baba. Usithabile nabantu abathwaliwe uhlangana lapho umntanami. Kahle maphudi. Ngisakhuluma nengane ngincokolela nengane. Sabile uyamazi? Yebo baba ngiyayazi. Besifunda naye. Ngifunda naye? Kahle nkosikazi. Awungidedele ngikhulume nendodakazi yami. Manje mawubuthi ubufunda naye akasezi nesikoleni. Yebo baba isezi. Okukhulu kakhulu kuthiwa ithwala ubhuti obegada imfuyo yakubo. Baba kungenzeka ngithi ingane yesicebi igane umuntu nje lopholo nje. Nkosikazi. Ungathini lokho mase kwenza kusithabile lo wethu? Hayi baba into engeke izenzeke kusithabile leyo. Usithabile uyithandela isikole. Uyifunela ufunda nje umntanami kuphela. Nkosikazi ngiyakuzwa. Kodwa usithabile naye ubengaba senhlanhleni athola isicebi. Hayi baba mina ngisafuna ukufunda. Angithi wemuza ke Ncubo. Uyithandela isikole umntanami ufuna ukufunda abe into eright naye. Nkosikazi. Uyothini lento yenzeke kuGabuza? UGubevu seyenzeka kweyethu indodakazi le usithabile. Hayi. Baba into engeke uzuyibone ke yenzeka loyo. Into engeke nje uzuyibona. Angazi ukuthi ngavimbani. So Baba. Ngiyabona ngazathi usufuna ukushadisa usithabile noShabalala nje manje. cha, nkosikazi, ave ngoba kunjalo. Lento yenziwe ingane kaGubevu, ungawuthini masiyenzeka kwethu ingane usithabile? Usithabile akazi lutho ngokuqoma. Cha nkosikazi. Uyayibona lento engiyenzayo? Ingoba ngiyazi ukuthi ngathi sathi sahamba inkomo abe shona uShabalala lo ngoba usemdala. Inkomo ke lezo ngeke sayibuyisele emva nkosikazi. Hey. Baba ngiyakuzwa. Nkosikazi, angilahle ingane ngizwe kahle. Ingane yethu izokhula, izothi mayithola lapha ayilinde futhi uShabalala ithi ukhula ama eyenza umankosikazi ngokufanele. Nginike ithuba mngani. Awushawuphinde ungiyeke. Awazi izinto ziyenzeka la esigodini ngitshela. Ziyenzeka ngempela. Uyazi ukuthi nona kwanda sebagana abancane kanje? Ini? Okukhulu kakhulu nesiqashi sakubo. Ha ke kungibone. Kungenzeke leyo nto kumina. Uthini nona ngophindele nabo phindele bathele bebancane sisi. Ha ngikuhlephulele kungazazi. Uphindile akathwala nganhlobo. Wazi ngenela yena nje emendweni ngokuthanda. Ngeke uzongibona. Ngiyakuthe Ntombi Keke. Akho Ntombi yakani inyamazane sikhona. Madoda. Awusu. Sala abantu siye ebantwini. Awu. Kusaza nemhlophe njengehlabathi zolwandle. Awu uyabona phela mangathola wena. Ngabe konke kuphelelisiwe empilweni yami. Madoda. Akubona ukuhle phela lokho. Kusazana ngingayishaya iphelele ekhaya. Heqoba Ntombi. Hayi bakhona mina ngithi ngasho ngase ngifuna uqeda isikole. Indaba zomashayela nje nokuqoma ngingeni. Bafo. Ngabe yasikole noma qoma la. Sathi kanti sihambe nawo. Hayi baba, siyahamba. Kwenzakalani la? Ila bafana baba bafuna ukusishela ngenkani. Ukunishela nazini ngokweshelwa nini? Bafuna umthwala nangenkani. Nazini ngokuthwala amantemet. Ambani mani ekhaya. Ambani. Awu khona. Ambani.
Shabalala. Hawu. Savakashelwa abakhulu namhlanje kwenze njani? Madlamini. Mamathe. Aniphuthume lana ningilethele into zokuphuza ngeke phela ngihlale nendoda engaka ingaphuzi. We Shabalala. Angizile ngalezo into zakho namhlanje. Into engiyizele. Ngiyasola ukuthi ubaba mkhulu namakhehla kithonke angilahlile. Hayi Khambule. Ungakhala ungashwabuli kakhulu Khambule. Hlala odabeni ndoda yamadoda. Lalela ndoda yamadoda. Into engilethela kuwena iyodwa. Kulungile ningayiletha ilokhuzana lapha ekhaya incwadi lapha ekhaya. Nizoba bese siyayiqala lezi ingxoxo zamalobolo. Sizwana? Awu kahle mina kaMshengu ngashabalala. Awu mina washabalisa lisamanye amadoda kwaze wathiwa ngoshabalala. Hawu mfethu qinisile mfethu. Uqinisile impela. Oh. Ngapashabalala. Hayibo. Khambule. Khambule. Kalelani ma? Hayi bakumazi. Ma ha. Hayi fokamshengu. Imoto icishe yangilimaza ke mina. Wena Mshengu. Wemshengu. Hayibo. Umthetho wakho ungihlonipho wena. Uyenza kanjani le nto ukuthi uthathe incwadi uyithumele lapha kwami? Nokwenza kumfazi wami pho? Ona mahloni. Ehlisa umoya. Awusho. Mina befanele ngeze njani? Befanele manje mina ngiphatha umbhobho ngihambe ngimemeza yonke le ndawo. Lalela. Ngithumele umfana omncane lapha kuwena. Kokhamba. Uthi akalethi incwadi. Yona indlela engenze ngayo. Kanti mina fokamshengu ngilibona nelincane iphutha kulento yenzi. Labo lento yenzile. Usiko oluthi si. Hayi lo dodo wenziwa lo mfana olusa lapha egcikeni lami. Hayi. Khambule. Yini wathula nje manje wajama kwenze njani? Omadoda. Kambe nitheni zanini lapha ekhaya? Hayi kanti ufuna Khambule. Yonke lento ibuza ikhona lapha encwadini. Mangabuyele ekhaya ucheke incwadi. Uzokufica konke kubhalwe ngononina ngononini. Kanti emini umkhongo omkhulu sizotheleka. Okunye ke Khambule malume hey abantu basekhosini. Lakho ke imnikado yami ngasokuthi nokusebenzisa wena manje sofika solo. Wena usuthathe bonke labafazi bakho abaletha lapha manje. Hayi suka man. Njani? Suka. Bathe bafuka Khambule. Iba right nawe ngiyaqala kanje. Hayibo baba. Sesimaze sibelethe yini manje sendwe yini? Angithi ushabalala, uthe ushabalala sizohlangana lapha bengisakhuluma naye la ucingweni. Uthi sizohlangana lapha elingini. Lapha pha khona amatekisi akhe. Sizohlangana khona ke. Sabile. Kodwa usukulengela ukuyemzini. Hayi ndodakazi, kuzolunga. Asambeni. Asambeni baba. Asambeni. Ayisho ingoma lapha. Anibolekele. Hayibo, wekhambule bo. Khambule, sukani wengane, sukani. Wekhambule. Yenza kanjani ukuthi ungishiye nihambe ngingekho mina kulomcimbi? Lo mfazi umenyeka ba wena. Nkosikazi. Wena usitholile Nkosikazi. sakho. Yima nkosikazi. Uyabona omunye lo uzosilekelela uzosupporta namhlanje usuku kasithabile. Hayi ayikho lento lokusiba ngasambeni. Ayisho ingoma lapha. Ngihlalisa lo mfazi Hello Khambule.
Oh hayi alright mkho wami. Kuhle makunjalo. Oh bathi basondleleni. Hayi. Ngicabanga ukuthi asibahlangabeze sibuye nabo. Hawu. Uphuma Dlamini mama. uMadlamini usabambezeleke ekhishini ubhizi namabhodwe baba kodwa ke ayikho inkinga mina ngizommela nje. Okay, hayi kulungile. Uthela ubhuta sizomlanda umakoti. Lapho kumele ngifuthume emabhodweni. Umakoti. Ubhuta sizomlanda umakoti. Ubhuta sizomlanda umakoti. Webhodloza. Awukhulume nalabantu bakho labo. Isikhathi siyahamba mfowethu. Singoncube bona omlotshwa. Laba koShabalala sithi na umuntu asawudweba. Sithi thatha nangu makoti wenu. Kubeva mfowethu. Baba. Cela ungilandele umfazi wami. Hayi mfowethu. Asikwazi kumele simlande nje khona kumele simlande ngakho. Yenze njalo. Ithimba lakho lonke leli nisilandele nishone ezantsi. Yo, ngiyabonga nkosikazi. Yenze lo ubani ngaphandle kwenu leyo. Buka ke, buka.
Ubheke nje nokunja. Zonke lezi igodi lezi zala endaweni izobungaza mina. Bahle futhi bonke lapha. Luhle losuku. Hayi siyinkinga kashabalala siyikhodla khona. Ngizibe ngathi ayazani nje. Nawe sihlanganisa into eyodwa into ephuzwayo hayi njalo futhi uhlulwa yini kodwa kubeka ukungithatha nami ungifaka esithendini siyeke ukulubala isikhokhoba ngathi zingane hlala phansi phansi yebo mkhongo omkhulu Mshengu ya hayi ngiyabonga madoda hawu webafu busibatshelile ngembuzi silwane hayi ngeke isibone ngicase skip amasesivini emgcekeni okay hayi bafutha ngibonga kakhulu ngibonile umcimbi kahle kanjani yonke into nje yamukelekile thatha ngohlelo yonke mfowethu ngiyabonga ukuthi ningibambisa uqhubeke ngokwenza ukwenze uqhubeke nezingane lapha nitshela ningichazela ukuthi hayi konke sekulungile nkosikazi kade ezofika yasekhaya ngoba liyashona ilanga mfoka Mshengu abantu ababatshela ngibande asana mfoka Bhodlaza Kodwa uyabona ibhizinisi lihamba kahle kanjani? Ubanje wayazi ukuthi sizophinde sihlonishwe la endaweni. Hey. Adlancingo. Hey, ngempela baba. Kodwa Hayi lutho. Ngiyakwazi wena, yabo masukhuluma kanje. Kukhona lento ekuphethe kabi. Yini kwenze njani mama khuluma? Uyasikhambule. Kwaba yiphutha elikhulu kabi ukuhamba kaSithabile la ekhaya. Nang mina nkosikazi akuzange kubelula. Kodwa sibonge khona ukuthi uShabalala usasigcinile isethembiso sakhe. Ingane iyafunda. Ingane futhi akayithingi. Ake ngithi mangidlula kulomhlangano ngiphuma kulomhlangano namhlanje. Ngidlule ngithi ukumbheka uSithabile. Kodwa Ncube ngibengisacela ukuhamba nawe. Ukuyibonela nje umntana nami ngehlo. Hayi. Na. Bazothini khona abalingani bami lapha? Wona amanye amadoda lawe sinawo lapha emkhandlweni wamatekisi.
Azothini? Azobona ngisiyoyo sendoda into edonsa umfazi ngekhala. Oh. Ngizokwenza kanje. Ngizothi mangisuka lapha emhlanganweni, ngidlule ngicela uSithabile. Akathi nje ukuzolala noma ubusuku obodwa lapha ekhaya mama. Oh. Baba ngawumqondo omuhle lo ngakujabulele kakhulu. Ngiyabonga Ncube, ngiyabonga mndeni wami. Nkosi Sabile. Ngani yamuraisi kodwa. Hey ma. Lo ngagcina ukusutha kanje ekhathi ngisahlala la ekhaya. Uthi nokulala ma. Sengilala obenyoni. Sithabile mntanami. Ufuna ukuthini kimi? Ngiyakutshela ma. Ingabe ushabalala okuhluphayo? Hayi ma. Babushabalala yena ngiphethe kahle. Inkinga amakhosikazi akhe. Mama bangifuni laba bantu. Bangivusa ekseni ngovivi. Bathi angikline, ngipheke. Ma. Kwesinye isikhathi ngibaphakele ma, mina ngizodla ekugcineni. Ma baningi laba bantu. Ngiphake ma, kwesinye isikhathi ukudla kuphele konke emabhodweni. Ngilale ngingadlanga. Sabile mntanami, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele mntanami. Noma ngithi ngiyapheka ma. Kuthiwa ngiyamosha. Ngane. Konke lokho ayisho ushabalala kushuthi ethi uzokuthatha amasusu usukhule ngokwanele. Ngizokulwela lokho ngane yami. Ukuthi wakulinde uzukhule. Kuyima ekuthatha mntanami. Sizwana ngiyaxolisa kakhulu singane yami. Ngiyaxolisa mntanami. Ngiyaxolisa. Oh, that's Sabile. Hello. Weshabalala. Umthetho wakho unamanga. Ingane yami le niyayihlukumeza lapho ninabafazi bakho.
Hayi. Khambule. Yabona engathi uyathetha angikuzwa kanjani. Kwenzekeni? Lalela ke ndoda amadoda. Ingane izokhulela la kwami ngoba wena uhlulekile ukuyekhulisa. Iyothi ngakhula ke ndoda amadoda. Bese uyayilanda, usuyilanda ngezinye futhi zeinkomo, uyangizwa? Wena Khambule umthetho wakho ucathi nginsango. Uyakhohlwa ukuthi mina nawe savumelana. Siwoshabalala safaka amalobolo. Salobolo. Manje ungitshela ukuthini? Yabona mfana wami imbudane lo ishoyo. Udala majudeni, phinde soze. Hayi mfo. Uzokuyizweke. Ake bye. Hey. Wekhambule, uvala ucingo ngisakhuluma. Etime yami lengifuna ngayo siyezwana. Khuluma. Lalela ke. Ngikunikeza nje amahora amabili, ama-hour amabili. Ngicela mawuhluleka ilokho ngicela lemahora amabili ungibuyisele umfazi wami. Mawuhluleka ilokho ikhiye zalowo muzi asibuye. Qoqe wonke amasaka nakho yonke into yakho wafika nayo lapho. Ushiye konke wakufica kukhona. Sezwana? Shabalala. Ngicela uxolo ihlobo zami isifiso sami ukunibona nje